Asibingelele bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu nakulesi sikhathi sanamhlanje. Siyabonga kakhulu bazalwane. Thank you so much for tuning in. Igama lami ke ngo-ST wakwaDlamini. Yes, sesikhona la kwi-platform yabazalwane. Be greeted bazalwane. A reminder, mhla ka-25 October sizobe sisedlamini multipurpose lapha na eSoweto. Yo, memengani bazalwane bami. Great men of God, they will be there, generous, so you are all invited bazalwane. For today angikho ngalokho namhlanje egameni lika Jesu, but nje yithi angifake leyo emphasis egameni lika Jesu Kristu. Siyanibingelela nonke ke KZN, Eastern Cape, Limpopo. Hey, kunomunye umzalwane laphana ose-China, othe ucela ngimbize laphana e-China. Ngithe mangilichecka leli gama, hayi mina liyangihlulela leli gama ukulubiza. Ngizama ukuchecka la leli gama lomzalwane le olaphana eChina, but nje nakubo bonke abazalwane balapha ko-China, America, kuphinda kuphi la kukhona bonke abazalwane, memekani bazalwane. Ngiyanibingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. This is a Christian platform. If you are a believer and you are here, I give you an assurance. You are in a very right platform, because this is the platform whereby we talk about izinto ezithinta abazalwane, izinto ezithinta ibandla, kanjalo ke nezinto ezithinta umphakathi kancane there and there, but 90%, 99% ezinto ezikhulunywa la izinto zama-Christians, izinto zebandla, izinto zikaNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ke bazalwane. Namhlanje we are joined by i-guest yethu efika ukuqala la namhlanje. Angithatha lithuba ngimamukele kanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mfundisi wami, ninjani? Siyaphila kakhulu mfundisi wami. Inkosi siphethe kahle, singezwa nini? Hayi, sibonga nje uNkulunkulu ukuthi usasigcinile nomusa wakhe uphezu kwempilo zethu mihla namalanga wonke. Sibonge, man of God. Thank you so much man ukuthi ufike la uzosivakashela. Thank you so much mfundisi wami. Siyambonga uNkulunkulu ngawe nakulesi sikhathi sanamhlanje. Mhlawumbe nakulabo abaqala ukukubona mfundisi wami, uma ungasipha nje nawe i-introduction yakho. Okay, mina igama lami ngumutlatsi Isibongo ngwakamuledi. Okay. Ngizalwa eMpumalanga eBalford. Okay. Ngisindiswe e-Assemblies of God. Ngingumntwana kaNkulunkulu. Ntebalekile nje ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu. Mfundisi wami siyabonga man kakhulu man. Thank you so much for coming mfundisi. Kudala lokho sixhumana sizama ukutholana kulokhu kuyalena le. Namhlanje inkosi siziyasenzela kumusa. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Mfundisi wami usesuzi introduceile, wasipha igama lakho. Ngiyazi ukuthi kuningi singakhuluma ngakho, kodwa ke uNkulunkulu siyamkhola ukuthi uyosidirector ngendlela efanele ekuthenini ukuthi yonke into ezoyikhuluma la ukhona loyo ekumele ayithole. Mfundisi wami, ngaphandle kokumosha isikhathi, ngiyathanda vele singene straight enkulumeni yethu okanye entweni esihlanganise lapha namhlanje. Sibhalela ke ubufakazi bakho nanezinto nje oye wadlula kuzona, kodwa ke ngizothanda ukuthi ngikuqalise ngala inhliziyo yakhe efisa ukuqala khona egameni lika Jesu. Unomfakazi ofisayo ukushare nathi lapha namhlanje, and then ke thina kuyothi isikhathi siqhubeka, and then sibe nayo into ke kulokhu ukuthi sibe sikufaka mfundisi ekuthenini ukuthi hayi no la sizwanga kahle, sicela ukubuzwa la sizwanga kahle. Mfundisi wami, uhambo lwakho noNkulunkulu, mhlawumbe nje ngizokuqalisa lapho. Usindiselwe Assemblies of God, usindiswa ushunyezwa ubani ekusindiseni kwakho, and wahamba noNkulunkulu, iziphi lezi zinto ohlangabezane nazo? Mhlawumbe ezinye uhlangabezane nazo ungakasindiswa, nezinye ohlangabezane nazo usindisiwe, wahamba noNkulunkulu kwaze kwaba yila okhona namhlanje. Okay, ithi ngicale lana ke Yes.
Baba Dlamini. Okay, ithi ngicale the background ukuthi ngi-end up ngisindiso kuyenzakaleni. Njengoba bengisachaza ukuthi ngizalwa eMpumalanga eBalfort. Njengoba bengizalwa eBalfort, ngizalwa uMoses Muledi. Okay. Ubaba mlo ongizalayo. Okay. Bese umama wami ongizalayo uKhosi Musiya. Okay. Ngizalwe ngi-1996 nge-1st zika April khona ngale eBalfort. Nakhona ngikhuliswa ubaba nobaba omncane. Okay. Umama wahamba ngenxa yokuthi wayehlukunyezwa ugogo lozala ubaba. Wayehlukunyezwa ugogo lozala ubaba. So umama wa decide ukuthi angishiye nobaba ngakhuliswa ubaba. Ithe mangikhuliswa ubaba milo ongizalayo impilo yakhe kakimpilo beka change abafazi njengempahla. So kakimpilo kade bekayiphila ke leyo ke. Yes, beka change abafazi njengempahla. Thola ukuthi kule week leli ilo mama lo, thola ukuthi ilo mama lo, thola ilela ilo mama lo. So ngenxa yokuthi ngaleso sikhathi leso kakuningi nje kakenzakala. Okunye futhi ngangikubona emahleni ami. Okakenzakala ngaleso sikhathi leso ke. So kayenzakala ke ukuthi ubaba ajike esibhedlela. So ithe ubaba makajika esibhedlela into eyayenzeka nje kuphela once wahamba waye esibhedlela ugogo lo ozala ubaba bekanokungithatha ngizohlala naye. Bekanokungithatha ngizohlala naye if ubaba once wayongena esibhedlela. So aphume futhi ubaba ke esibhedlela ugogo aphinde ubaba aphinda ngilande futhi kugogo. Ngichubeke ngihlale naye ke ubaba ke. So ekuhambeni kwesikhathi ubaba aphinda abuyele futhi esibhedlela. Ithe makabuyela futhi ubaba esibhedlela bekaseka bosombona ukuthi vele sekagulela vele ukufa ngaleso sikhathi leso. Kayenzakala ke ubaba abize umalume anibe basebenza bonke. Asazwana nomama bebasebenza bonke. Kayenzakala ukuthi acela umalume ukuthi umalume ezazongilanda size ngale eHeidelberg eSekerbos esibhedlela. So wangilanda ke umalume ke ngahamba ngayobona ubaba esibhedlela. Langa la khona ngangiqala ukubona ubaba ngaleso sikhathi leso simo lesibeka kuso ngaleso sikhathi. So langa la khona akazange akhulume mangiqala ukuyombona, akazange akhulume mangiqala ukuyombona. So umalume abesekathi asambe yokubisela endlini. Okay, wangibisela endlini ke. The following day yakhona ke wabesekathumela ifriend yakhe ukuthi izongithatha. Okay, yangithatha ke ifriend yakhe ke sabuyela futhi ke esibhedlela ke. Ngamthola ukuthi sekayakhuluma ke ubaba ke. Ithe mangimthola ukuthi sekayakhuluma ke ubaba ke. Ithe makakhuluma imessage yakhe ewangishiya nayo. Imessage yokuthi mangikhula ngingafani naye. Mangikhula ngibe indoda elungile, ngibe indoda omehluko, ngingayenzi izinto lezi yena bekazenza. Ithe emva kwalapho ke ifriend yakhe yabe seyithi asambe, sahamba ke. The following day yakhona ke ngathola imessage yokuthi ubaba sekandlulile emhlabeni. Ngaleso sikhathi it was very painful. It was very painful ngaleso sikhathi. Kakungekho lula ngaleso sikhathi leso because kakumuntu ngangibonde naye kakhulu. Kakumuntu engangibonde naye kakhulu nobaba, so ngangijwayele yena futhi kakhulu ke. Ithe after sekashonile ke ubaba ke ngahlala nobaba omncane.
ya ubaba umncane kakumuntu naye wayenginakekela kakhulu. Kakumuntu wayenginakekela kakhulu. Nethu ukuthi yena bekangiphilisa ngemali yokuganga. Okay. Ya bekangiphilisa ngemali yokuganga. So ukuze ngibe right ngifane nabanye abantwana yihede ukuthi ahambe ayoganga. Ukuze ngifane nabanye abantwana. So ukuganga lo bekakwenza kakumuntu wayedila nekhopha. So njengoba kakumuntu wayedila nekhopha ngaleso sikhathi lesi ke so wayengenzela yonke into. So kayenzakala ukuthi aboshwe ke ubaba omncane ke. Ithe makaboshwa ubaba omncane ke okay before azoboshwa kakenzakalani ke lapho ke ne ngathi wayebuya Heidelberg angithengele ukudla ngaleso sikhathi. I think wayengithengele iKFC ngaleso sikhathi. Okay. So ithe makafika ke endlini angithengele ukudla lokhu ke afika nako ke naye kunegama walikhuluma naye. Legama lelo walikhuluma wathi yena uyangithanda uzohleza ngithanda ngaso sonke isikhathi. So wakhuluma wathi makufika abantu la ngicela ubavulele. So ithe ngaleso sikhathi leso ke kanti ukhuluma nje kanti kuzofika amaphoyisa. Mawafika amaphoyisa ke ngavula ke ithe mangivula ke amaphoyisa langa la khona ke wabona nje ukuthi mawonokha anokha ngathi vele uyabona nje ukuthi khona umuntu abamfunayo yabona. Yeah so ithe mawangena ke amaphoyisa ke mangikhumula kahle wangishaya ngempama. Ithe babangishaya ngempama langa la khona ke nga collapse. Sure. Ngabe sengivuswa umakhelwane khona lapho. Ngabe sengivuswa umakhelwane. Ithe mangivuswa umakhelwane ke ukuthi bamthathe nini ubaba mncane angisakukhumbula ukuthi bamthatha ngobani isikhathi because mangikhumbula kahle ukuthi kakusebusuku babamthatha vele. Yes. So lo makhelwane lona wangikhapha ukuthi siyombona ke epolice station eMaselini bala ke ukuthi simbone bathi ngiyombona ecourt. Okay mase ngiyombona ecourt ngangihamba neclass teacher yami. Le class teacher yami lena yayingifundisa and le class teacher lena yayizwana nobabami. Okay. So iyona yangikhapha ukuthi siye court. Ithi mayingikhapha ke ukuthi siye court ke sahamba nale class sayihamba nale journey nale class teacher yami. Bathi remind bathi basibuye nge Wednesday yakhona sabuyela futhi ke ithe mase sibuyela ke kabe sebaya ukumsentence kwabo ke ubaba omncane ke ukumgweba kwabo ke. Ithe babamgweba ke ubaba omncane ke I had ukuthi ngisuke ngale Balfour ngize ngapha eHeidelberg. Okay. Into yangiletha ngapha eHeidelberg bengizofuna umamami ongizalayo. Kathola ukuthi umamami ongizalayo kathatha isikhathi ukuthi ngimthole. Okay. So ithe mangifika ke ngafikela ke komunye umama so bathi umama Shabalala ngafikela kuye ngahlala nalo mama loyo ngahlala ke nalo mama lona naye lo mama wa end up wandlula emhlabeni naye lo mama loyo. Eish. Wa end up wandlula emhlabeni lo mama lona. So khona esinye isikole ngangifunda kuso eseTsakani. Okay. Igama la lesikole abasibiza bathi iMatsidiso. Okay. IseTsakani. Anithi mina isikolo la ngangifunda khona eBalfour ngagcina ka grade 4. Ngagcina ka grade 4. Ngenxa yokuthi ukusuka kwami lena vele ngangizofuna umamami. So nga khona esinye isikole basibiza bathi siseTsakani seMatsidiso. Okay. Ithe mangifunda lapho kuleso sikole. Okay ukuze ngiyofunda lapho eMatsidiso ngangirecommendwe iclass teacher yami le yayizwana nobabami. Okay. Iyo yayingirecommenda lapho ngafunda lapho ke. So there's a friend yami engangifunda naye lapho eMatsidiso igama lakhe ukunhlanhla wakadludlu. Okay. Mina ngangifundele lo msebenzi wokubhika. Ukubhaka izinkwa yena wayifundele icarpentry. Okay.
so sasi-close kakhulu ngaleso sikhathi leso nale friend yami besi-close kakhulu end up ngahlala nakubo futhi-ke ugogo wakhe angithanda nabo mamncane bakhe bangithanda so bangitreata njengomntana walapho-ke ya bangitreata njengomntana walapho-ke ngahlala kulelo khaya leli-ke khona khawunhlanhla so ithe masichubeka silibele siya lapha esikoleni uNhlanhla-ke so ithe mangilibele ngihlala naye la ngihlala khona khawunhlanhla-ke ne libele ngihlala khona-ke kumnandi kuyonke into-ke ebusuku balapho-ke before siyolala-ke noNhlanhla-ke sahamba sayolala-ke mase kumele ngavuka kuqala mina ukuthi ngithi ngiyomvusa ukuthi sihambe sesikolweni. Okay. Mangimvusa sesikolweni mangithi ngizama ukumvusa thola ukuthi akasavuki. Ngizama ukumvusa thola ukuthi akasavuki. Bakubizwa iambulance ke ambulance ifike mayifike ambulance ke ba confirm ukuthi lo muntu akasekho emhlabeni. Lo muntu akasekho emhlabeni. Langa lakhona was very painful ngaleso sikhathi. I was very painful because ngafila ngathi yimi owalezo iqalekiso lezi na ukuthi wonke umuntu osondelane nami uyafa. Ngapha uqale kandlula ubabami ngapha kaboshwa ubabumncane uyayibona manje. So kakenzekala yonke lenyakanyaka ngaleso sikhathi ke nga end up ke ngithi ngiyasuka ke khawunhlanhla ke sengihamba ngiyohlala ke but ugogo wakhona wayengafuni ukuthi ngihambe but I had ukuthi ngihambe. Yeah I had ukuthi ngihambe ke ngahamba ngihlala khona endaweni kusisikhathi benginokuhlala even nasestradini. Yeah. So ithe mangilibele ngihamba ngihlala ke kunomunye ubaba onebaker igama lakhe uBongani Inkosi bese engipha ibusiness partner yakhe kaku uOpa wakamfukeng. Okay. uOpa okay ukuze ngiqala ukwazana noOpa kamfukeng ngaqala ngazana noBongani Inkosi. Okay. So labo baba laba bayithu badlala ipart enkulu kabi kimi. Badlala ipart enkulu kabi. Lo baba lo uOpa wangifundisa ukubheka isinkwa. Ithe makangifundisa ukubheka isinkwa mangilebele ngichubeka ngiya kuye. Okay, before ngiqala ukuya kuye wayengafuni ukuthi ngingene because wayebona ukuthi ngisesemncane. Okay. Yeah, so wangibuza wathi mosu usesesikolweni akwazi ukusebenza la. Ngathi kuye noma even nasesikolweni ngayeka just ukuthi ngizosebenza. The reason why ngangifuna umsebenzi is because bengifuna ukuyobheka ngikwazi ukuyobhesa ngangifuna ukuraise imali ukuthi ngikhona ukuyovakashela ubabncane eprison. So ngangifuna ukuraise imali ukuthi ngikhona ukuyovakashela ubaba omncane eprison ngaleso sikhathi leso ke. So ngachubeka ke ngiya kulo baba lona ke uOpa angifundisa ukwenza isinkwa ngagcina sengikwazi ukwenza isinkwa ke. Ithe mase ngikwazi ukwenza isinkwa ke I had ukuthi nalapha eMathiliso ngisiyeke isikolo. I had ukuthi ngisiyeke. Lo baba lo wangifundisa ukwenza isinkwa uOpa wangifunela umsebenzi ePick n Pay eHeidelberg. Okay. Ngasebenza khona eHeidelberg ePick n Pay. Ithe mangiyoqala ukusebenza ePick n Pay khona ePick n Pay bangifuna irecommendation letter. Okay, esikoleni la eMathiliso bengifunda khona bangenzela leyo recommendation letter leyo ke. Ithe mase bangenzela leyo recommendation letter leyo ke ngasebenza ke. Ngasebenza. Okay, ukufika kwami ke ePick n Pay ngafika ngumuntu oyenza isinkwa nama rolls. Okay. Ekhambeni kwesikhathi bangishifta ngale sinkweni ngasithola sengenza amakhekhe emishado noma birthday noma baby shower ngasithola sengenza lawo makhekhe lawa ke. So khona lapha ePick n Pay khona umunye ubaba wayisupervisor igama lakhe kaku uMzimini wakangubani uqhamuka ngale KZN
eMsinga. Okay. Uyena wangifundisa ukubhika ukwenza amakhekhe emishado noma birthday. So naye sewandlula naye emhlabeni. Sewandlula naye emhlabeni. Ngachubeka ngasebenza khona lapho ePick n Pay. Nga end up ngaresign ke ePick n Pay ngayosebenza eSpar. Okay. Mangifika eSpar ngasebenza kahle bangithanda wonke umuntu wangithanda. So ithe mangilongichubeka ngisebenza eSpar ngichubeka ngilibele ngisebenza khona lapho eSpar ngasebenza ngelinye ilanga ngangichayisa ithe mangichayisa ngithi ngendlini la ngihlala khona mangendlini la ngihlala khona kunabanye abazalwane ebase Assemblies of God kule strata lesi ingangidlula kuso babehlome itende lapho Okay. Njengoba bebahlome itende lapho kunomunye ubaba walapho khona Assemblies of God igama lakhe bathi ubaba umsebenzi uNdaba. Okay. Umfundisi manje so wama eminyangweni wetende bakama lapha eminyangweni wetende abalance ngensimbi yetende so balance ngensimbi yetende so kanti ngizondlula kuleso strata leso la bebahlome khona itende wangibiza lo yababa ethe makangibiza lo yababa ngamrejecta na following day yakhona waphinda wangibiza ngamrejecta Sunday yakhona mangichayisa waphinda wangibiza ke ngaya khona lapho kuye ke wangibamba ngesandla ithe makangibamba ngesandla khona umunye ugogo bathu ugogo Khadebe wayongihlalisa celeni kwalo gogo loyo uKhadebe ugogo Khadebe wathi langa lakhona manje imuzwa kahle wathi sesingaluyisa letende nanga umuntu besomlanda wathi sesingaluyisa letende nanga umuntu besomlanda okay achubeka shumayele ke ubaba umsebenzi uNdaba mangikhumbula kahle wayeshumayela I think mangikhumbula kahle iscripture wayeshumayela ngaso is Deuteronomy chapter 18 iscripture wayeshumayela ngaso laphana akhuluma ngazo izinto ezifana nabo madlozi so akhuluma athi umuntu ongakufaka ezulwini uJesu akusidlozi lakhe lingakufaka ezulwini uJesu umuntu uzokufaka ezulwini so wayevule kulesa scripture lesana ku Deuteronomy chapter 18 ithe emva kwalapho ke wabiza ialtar call ithe makabiza ialtar call ngaba umuntu oqala ke ogijima uyaphambili ke ithe mangiyaphambili ke ngamvuma uJesu abe inkosi yomsindisi empilweni yami emva kwalapho ke ngachube the following day yakhona ngabuyela emsebenzini ithe masengibuyela emsebenzini khona la ngisebenza khona ke ngabona ukuthi isimo safani manje bonke abasangifuni manje bonke manje ke sengumunye umuntu ngathi sengiyisilwane kubo manje ke emehleni abo ke okay ithe mangilube ngichibeka ngisebenza ke and kaba nenye intombazana yangiprovoke leyo ntombazana leyo le ntombazana yakhuluma amagama athize yathi mina ngislow learner angikwazi ukufunda uNkulunkulu ucalekisa umama amazala umntwana ofana nami kanti kune flower la eceleni kwami ngayidonsa leyo flower ngamthela ngayo ithe mangicede ukumthela ngayo ke leyo flower leyo ke ngaxoshwa emsebenzini wangiphelela umsebenzi ithe mawungiphelela umsebenzi ngakhohlwa ukuthi ngisindisiwe ngaya kule nkonzo bayibiza bathi St Join Okay. ngaya ithe mangiya lapha na ku St Join anithi before ngizosindiswa ngangifake intambo zabo ngangifake intambo zabo so ithe mangiya khona eSt Join balibele babhizi bangifake emabhavini balibele babhizi bangifake emabhavini and sengikhohliwe ngaleso sikhathi ukuthi ngisindisiwe ngikhohliwe ukuthi ngisindisiwe so balibele babhizi bangifake emabhavini balibele
bangifaka le ntambo bachubeke ukuthi just ukuthi le ntambo lezi zabo zingibuyisele emsebenzini. So ithe mase ngiphumile lapha eMabhavini sengithi ngibuyele endlini la ngihlala khona. Ngadibana naye lo baba lo wayeshumayela ubaba umfundisi umsebenzi undaba. So ngiyamtshela ukuthi emsebenzini bangiqoshile. Wathi kimi ungasuki enkosini. Once waqala wamkela insindiso zikhona izinto eziso. Wangibuza ukuthi kuyenzakaleni ngamchazisela istory. Wathi ngasuki enkosini. Ngapha ngisaphethe igubhu. Ngapha ngisaphethe leyiwasho zabo lezo. So le washo lezi bebanginikeza ukuthi ngibuyele emsebenzini, manje emsebenzini ngisigcobise la. Bese ngithi baba wethu osezulwini. Okay, ithe langa la khona ke mangiya emsebenzini, mangibuyele emsebenzini ngalo ke. Langa la khona mangilebele ngihamba la endleleni ngangilalele ingoma zika Dumi Kokstad. Okay. Ithe mangizilalela ingoma zika Dumi Kokstad ngezwe ukuthi man khona into ekhuluma nami ngaphakathi kwami ngikhumbuza ukuthi ngisindisiwe. So akakhosa ukuthi ngijike ngibuyele endlini la ngihlala khona. Mangifika endlini I had ukuthi ngichithe lamanzi ngilahle lesiwasho. Ithe mangicela ukuzilahla lezo zinto ngachubeka ngaye emsebenzini. Ithe mangifika emsebenzini ke lo mlungu lona ke wathi kimi Mtlatsi bebangiforce ukuthi ngikubizela amaphoyisa ngalento oyenzile. Kepha angifunanga mina ngenxa yokuthi ngiyakuthanda ngiyakukhathalela. So into engizoyenza ngizokubuyisela emsebenzini but angeke usebenzela ngiyokuyisa kwenye indawo. So into engizoyicela before uzoqala uye emsebenzini mele uqala attend ama psychologist iqala. So wayikhuluma izinto ezinjalo. So ngathi mina akusadingeki ukuthi ngibuyisele emsebenzini sengizophila ngomusa kaNkuluNkulu. Okay, ithe mangiceda ke wanginika imali yami ngabuyela endlini la ngihlala khona ke. Ithe mase ngibuyela endlini la ngihlala khona ne ngaphinde ngayenza njani ngabuyela eAssemblies of God. Ithe mangibuyela eAssemblies of God ngilebele ngiyachubeka ngiyakhonza ithe mangilebele ngiqhubeka ngikhonza ngiyabona abantu enkonzweni bavukelwa umoya oyingcwele kuvuka umoya oyingcwele yabona. So langa la khona ngangingaqondi ukuthi kakuyenzakalani ngaleso sikhathi. So there's a friend yami igama lakhe usicelwa kanzathi umfundisi naye. I end up ngimbuza ukuthi kuyenzakalani wakenzeka izinto eziso because anti kwabona amawusanda kusindiswa izinto eziningi awukakaziqondi awukakazi understand anithi. So angichazisela ke ukuthi hayi kusuke kufike umoya oyingcwele uyabasebenzisa le uyathanda ngakhona umoya oyingcwele ke. Ngamhlupha lo mfundisi uNzatha ke ngathi ngifuna ukwazi ngomoya oyingcwele. Angichazisele ngingabi satisfied. Bese kunomunye ubaba bathujera wakamibya wayefundisa iBible study lapha enkonzweni. Okay. Ngimbuze naye ngomoya oyingcwele. Angichazisela. Ithe maqeda ukungichazisela ke imake isense ke. Athi uyamfuna na umoya oyingcwele na? Ngathi ngiyamfuna. Ngifuna angisebenzise njengani. Ngasho njalo mina. Ngathi ngifuna ngisebenzise njengani. The shock thing Mr Dlamini into engakumangaza ne ngithe angikwazi ukufunda. Noma ngangena imessage la efonini yami angeke ngikwazi ukuyifunda. I don't know how to read. Ithe after lo baba lo uJerry wakamipa angamngelisa umoya oyingcwele khona lapha enkonzweni. Ngazithola sengivula leli Bible. Umoya oyingcwele wangifundisa izwi likaNkuluNkulu. Nanoma ngima ngishumayela ungacabanga ukuthi ngiyakwazi ukufunda kanti angikwazi. So umoya oyingcwele ongifundisa izwi.
ithe mase ngiyidiscover lento leyo ukuthi ngayidiscover ngani ngo-Acts chapter 19. Ithe mangiyidiscover ngo-Acts chapter 19 ngayochazisela omunye leyo mfundisi loyo uNzatha ukuthi uActs 19 ukhuluma ngokuthi uPaul wafika ebandleni lase-Efesu and lo mfundisi uyazi ukuthi angikwazi ukufunda. Waba shocked wathi uyazi kanjani ngoba wena ukwazi ukufunda. Ngathi umoya engcwele ongitshelile ukuthi likhuluma kanje izwi. Ithe emva kwalapho ke ngamcela futhi umoya engcwele ngathi ungibizeleni evangelini. Yinto ekumele ngiyenze evangelini. Umoya engcwele ke wazambula kimi ke ukuthi ngiyenze njani ngihambe ngiyoshumayela ezikolweni. Ngahamba ngayoshumayela ezikolweni. Ethe mangihamba ngiyoshumayela ezikolweni ngachubeka ithe mangilibe ngibhizi ngichubeka ngishumayela ezikolweni. Isikolo sokuqala engangicala ukushumayela kuso ile sikolo basibiza bathi Sithokomela. Isikolo sokuqala engangicala ukushumayela kuso ke lapho ke ngachubeka ngashumayela kwezinye izikolo ke ithe mangichubeka ngishumayela kwezinye izikolo ke ngambona uNkulunkulu angisebenzisa khona lapha ezikolweni. Bese ke khona lapha enkonzweni Assemblies of God kaba nomunye umkhulu bambiza bathi ubaba uMazibuko but naye sewandlula emhlabeni naye. Sewandlula emhlabeni naye. Ubaba uMazibuko wayishumayela eprison. Njengoba wayishumayela eprison wangicela wathi ucela ukuhamba nami. Ukuthi ngimkhaphe. Langa la khona eprison bebayenze iChristmas yeyiboshwa. Langa la khona bebayenza iChristmas yeyiboshwa. Ithe mabayenza iChristmas yeyiboshwa lapho ngahamba naye umkhulu ubaba Mazibuko. Ithe mangihamba naye umkhulu langa la khona ngangizigcokele nje uyabona. Yena agcoke kahle uyabona. So wangithethisa wathi wagcoka iskipa. So wangithethisela lento hayi mkhulu anti ngikhapha wena. So kanti ke masiya lapha na ke eprison ke ngihlala eceleni kwalama kukhona umisi so iprison order ngiqala ngihlala eceleni kwakhe. Lo sisi lo iprison order abafundisi bahlala lapha. Ngathi cha mina ngiyena umfundisi mina. Nangu umfundisi bengikhapheni wathi abafundisi bahlala lapha. So lo sisi lo ayitshela ubaba Mazibuko. Ubaba Mazibuko athi mbize eze la. Okay. Bangibize ke ngihambe ngiyohlala phambili ke mangiyohlala phambili nakhona angihlali ngihlala egcineni. Baqale bashumayela abafundisi bashumayela. Ithe uMC wakhona ke kanti umkhulu ku program ungifakile. Inte umkhulu ungifakile ku program angangijelanga. Ukuthi ungifake ku program. So ithe babangibiza incwadi engangishumayela ngayo. Incwadi yaka Joshua chapter 1. Iscripture ngangishumayela ngaso. uJoshua chapter 1 iscripture ngangishumayela ngaso uJoshua chapter 1. Ithe mangishumayela ngicela ukushumayela ngabona kusindiswa iboshwa ngaleso sikhathi. uNkulunkulu wangisebenzisa ngaleso sikhathi. Ithe khambeni kwesikhathi ke umkhulu alibela busy eza nami kanje eprison. Alibeleza nami kanje eprison. Nga end up ke ngaba sengise prison. Nga end up nga sengishumayela khona eprison. Ithe mangichubeka ngishumayela eprison umkhulu wandlula emhlabeni. Ithe mase kandlulile umkhulu emhlabeni ngasala ke mina ke eprison ke. Ithe mangisala ke eprison ngilebele ngibhizi ngichubeka ke ngachubeka ngashumayela. Ngelinye ilanga kayenzeka ngithole imali engangibekelwe ubabami asaphila. So ithe mangithola leyo mali leyo ke ne antu uyazi ukuthi mawuthola imali uba nabantu abaningi ebazokusondela nithi uba nabantu abaningi ebazosondeza la kuwe. So ngayithola imali leya kababami ke nakhona ithe mayiphela yaphela
ngayenzanga next ngenxa yokuthi thola ukuthi kwesinye isikhathi abanye abazalwane bebeza bafika baboleke abanye abazalwane ke bayongidroyisa emabhenki ke abanye ke bangiroba ke so ithe maseyiphelile leyo mali leyo ke bahambela kude nami thola ukuthi ngaleso sikhathi angisakhoni nokubhadala irent la ngihlala khona ngazithola sengihamba sengihlala even nasestradeni ngaleso sikhathi ngazithola vele sengasayina seprison ukuyoshumayela ngazithola singasayina ukuyoshumayela eprison so kunomunye umama olapha eprison bathi uMamzulu loyo mama loyo wangilandelela ukuthi ngibuye eprison ngizoshumayela so bese ithi mase yangilandelela ke ngaya eprison ke ngiyoshumayela nakhona mase ngibuyele eprison bese ngumuntu ongasagezi so umuntu ongcolile uyayibona so wangithethisa for ukuthi uyayibona ngiza eprison angigezanga ngingcolile uyayibona so ithe kuhambeni kwesikhathi ke ngazithola manje sengiyapick up ke impilweni yami ke sengiyazicoca ke ithe manje sengizicoca ke sengizibuyisela kuNkulunkulu ngaqhubeka ngashumayela khona eprison ithe mangichubeka ngishumayela eprison ngazithola ke nami ke Mr Dlamini sengenza amaphutha engingawayenza benginalento le bengiku wife hunting kahle ithi inkulumo nje iqiniso end up sengijola and ngapha ngiyashumayela eprison ngaleso sikhathi ithi mangilibele end up ngijola ngalibele ngihethewa amantombazana ithi malibele bangihetha amantombazana ngagcina manje sengenza izinto eziphuma eceleni sengiyahamba ngiyothenga ama-prostitute sengihamba ngilala namantombazana ngiloku ngisindisiwe ngiloku ngiyenza lokho okunqola lokho ngiloku ngisindisiwe sengiyenza lokho okungcola lokho manje and bese kunzima ukuthi ngihambe ngiyoshumayela eprison ngiyenza lokho okungcola okunjalo so ithe mase ngidiscover ukuthi lento engiyenzayo ayikho right ithe mase ngibona ukuthi lento engiyenzayo ayikho right I had ukuthi ngibuyele kuNkulunkulu ngiyorepenta ithe mangibuyela kuNkulunkulu ngiyorepenta ngicele uNkulunkulu ukuthi ngifuna anginike unkosikazi engizomshada ukuthi ngazosithola ngiyothenga ama-prostitute ukuze ngazosithola ngijola kaba nomunye usisi ngajola naye lo sisi loyo lo sisi lona abantwana abayi2 ithe mangilibele ngichubeka ngijola kunomunye umfundisi wami wase-Assemblies of God bathu baba umfundisi uDuzani lo mfundisi lona ithe mangimtshela ukuthi lo sisi lo ngifuna ukumshada lona abantwana abayi2 umfundisi azange afuna ukuyi-approve ithe angafuna ukuyi-approve wathi ngizomenzani intombazana inabantwana abayi2 so ngafila ngathi ujudgmental uyayibona kanti ithe mangilibele ngichubeka ngijola nalo sisi loyo kanti end up naye ngalimala ngakuye ke ithe mase ngilimele ngakuye ke sanga end up ngahlukana naye ke ithe mase ngihlukene naye ngaqhubeka futhi ke ngayothenga ama-prostitute ithe mangiqhubeka ngithenga ama-prostitute ithe mangilibele iyenzeka lento leyo mangiyothenga i-prostitute langa lakhona leyo prostitute yangitshela igama elilodwa lathi angeke azalale nami ngoba mina angifani nabanye abantu angimazi naye angangazi because ngangize nalento engize ngayo kuleyo prostitute leyo so yangitshela ukuthi angeke izingithengisele angifani nabanye abantu so yakhuluma lawo mazwi lawo leyo prostitute leyo from lapho azange saqhubeka ngaphuma ngahamba ithe mangihamba ngazithola manje sengizinyanya
ukuthi mina ngumntwana kaNkulunkulu ngenza amanyala anje. So I had ukuthi ngibuyele kuNkulunkulu ngicolise ngirepente ngazisola yabona I had ukuthi ngibuyele kuNkulunkulu ngikhale ngifune ubuso bukaNkulunkulu. uNkulunkulu wangisiza ke ithe makangisiza ke uNkulunkulu ke ngachubeka ngabuyela ngashumayela eprison. Ithe mangichubeka ngashumayela eprison until namhlanje ngisachubeka ngiyashumayela eprison. Ithe mangichubeka kanjalo ukushumayela eprison ke alebele ngicela kuNkulunkulu ukuthi angisafuni ukuthenga ama prostitute. Angisafuni ukulingeka ukuthenga ama prostitute. Ngifuna ukuchubeka ngishumayela izwi lakho. Ngingabi umzalwane oyimenemene kuwe. So ngabona uNkulunkulu wangisiza nalapho ke. So ngachubeka ke ithe mangilebele ngichubeka ngishumayele eprison ke ngasichubekela nje ngaziphilela yami impilo. So ngabona ukuthi noNkulunkulu entweni eziningi ulibele uyachubeka uyangilekelela ulibele uyachubeka futhi uyangisiza. Ingakho namhlanje futhi ngimbonga mihla namalanga wonke. So akenzeki ukuthi ngingambongi ngihlezi ngimbonga ngaso sonke isikhathi. Iloko nje kuphela. Ngifuna ukubuza nalamfundisi wami ekuwathengi kwakho like ubufila kanjani uma uqeda ukuyithenga prostitute usuyithengile ke khona la uhamba uyohlambuka khona and then uqhubeke nomsebenzi kaNkulunkulu wawenza kanjani la? Eqinisweni ngangingasayi eprison mase ngicala ukwathenga ama prostitute. And ngangingasayi futhi even nasenkonzweni khona lapha neAssemblies of God ngangingasayi until le prostitute le mayingitshela ukuthi angeke ize ngithengisele afana nabanye abantu. Kulapho ngastopha khona. Okay, kona mangilibe ngichubeka ngiyenza ne ngangaboni even uNembeza ngangana ndaba noNembeza ngaleso sikhathi. But ithe after loyo sisi lo ngangimthenga aqeda ukukhuluma la amagama wakhuluma kulapho ngastopha khona. Kulapho ngastopha. Ekuthengeni kwakho ama prostitute imali uyikhanda kanjani iple mali oyisebenzisayo ukuyothenga wona? Okay, anithi ngiyibheka. Yes. So ngangihamba ngibamba ama piece job kulama bheka asemalokishini abanye abangicela ukuthi ngizobafundisa ukwenza izinkwa. So ngangigenerate kanjalo imali. Ngangigenerate kanjalo imali. Ngifuna ukuthola ke nalamfundisi wami isimo sakho ke njengamanje usaqhubeka ngiyakuzuyasho usalishumayela ivangeli ejele nesimo sakho nje sempilo njalo njalo konke kuhamba kanjani? Okay, eprison ithe mase ngicala ukubuyela ka eprison sengiyoshumayela khona eprison libe ngicala ngibuyela khona again eprison nakhona futhi noNkulunkulu wa interfere. Thema ka interfere noNkulunkulu ke eprison bangenzela ipersonal number ukuthi ngibe njalo inyanga mayiphela kube nemali engiyitholayo. So wow, indlela engiphila ngayo. Wow, sembonga uNkulunkulu lapho mfundisi. Wow. So udila neprison eyi1 akusikuthi uhambela ahlukahlukene prison eyi1. So usho ukuthi umfundiswa kule prison okuyona. Yo, but yamasonto uyawahambela nawo kodwa ke yamasonto ngiyawahambela. Okay, mangizocala ukubuyela kahle eprison I had ukuthi ngibuyele futhi Assemblies of God kuyo ubaba umfundisi uDuzane. Ithe mase ngibuyela ke wagcina sekangirelease ke. Wagcina sekangirelease ke. Sekurelease ke kahle ke. Wagcina sekangirelease kahle ke. So ngachubeka ke even siyachubeka ukukhonza nalapha nejele.
So ejele like kuney'khathi ey'thile abakubiza ngazo noma nje uya ngey'khathi zabo? During the week senza i-Bible study bese ngama-Sunday it's a church service. Manje ngoba ngikuzumele uphathe nendaba yokuthi ukufunda awukhona ukufunda, ukubala uyakhona ukubala? Ukubala kanjani? Amanamba ukubala eqinisweni angikhoni. awukhona ukubala? Yes, but khona lapha ne-prison lo mama lo bathi uMamzulu uyena ongilekelelayo. Oh, okay. So lapha eBhayibhelini since wenza nama-Bible study usaqhubeka iBhayibheli yakhona lona ukulifunda ukuthi okunye awukhona ukufunda noma mhlambe iBhayibheli ulifunda ngokufundelwa? Yeah. iBhayibheli angikhona ukulifunda. Ya angikhona ukulifunda, angikhona. Nanoma ngishumayela kuma TikTok akekho umuntu ongifundelayo. Ngoba anti kusinye isikhathi ngisuke mangihleli ngiyi-one ngiyazi meditate ngalo. So nomoya engcwele uyangitshela ukuthi likhuluma ngani. Bese ke mangicala ukuyoshumayela singiyoshumayela hayi ukuthi ngiyalifunda no ngilifunde. Just ngikhuluma lokhu umoya engcwele akushoyo bese ke ama-feedback ngithola ukuthi hey nambe ngifundile ikhuluma ngayo uqinisile. Thola ukuthi abanye bawafunda nithi ama-scriptures. Yes. So uthola ukuthi ngitshelwa yibona ukuthi hayi vele uqinisile ukuthi intweni ukhuluma kanjalo. So ngithola i-feedback ngithola ama-feedback kanjalo. Ngifuna ukubuza la nobunzima ohlangabezana nabo since nje usaseyinsizwa awukhona ukufunda awukhona ukubala njalo njalo. Iziphi lezi zinto lobunzima unokuhlangabezana nazo kokunye uthola ukuthi mhlambe le ndibidinga ukuthi ngikwazi ukufunda, le ndibidinga ukuthi ngikwazi ukubala njalo njalo? Uyahlangabezana nezime ezifanelana naleyo nto leyo and unqoba kanjani? Eqinisweni ngikhulume nje iqiniso. Ngona ngiyahlangabezana nobunzima obunjalo. Kepha yazi lento ifana nani? Ifana nomuntu mangikhuluma naye via WhatsApp. Bangikhuluma naye via WhatsApp. Ngiyamcela ngithi ngicela usende i-voice note. Ungabhali. Thola ukuthi abanye ke banokuthi babe stubborn ke. Uyabona, so abanye bayithatha ngokuthi ngiyabaplutika kanti no. Ngisuke ngichazile indaba ukuthi ngicela ungabhali. Ngicela ukhulume nge-voice note. Because mawenza njalo usuke uyangisiza ukuthi ngikhona ukukuzwa ukuthi uthini. So ngisuke ngisizakala kanjalo. Izinto ezifana nasebhenki kanjena ukukhipha imali njalo njalo zona izinto okhona ukuzenza? Okay, umuntu owangifundisa ukuthi ngiyodrowa imali khona enye friend yami igama lakhe uNathi akamakhabeni umfundisi. Okay. So uyena wangifundisa ukuthi mangiyokhipha imali kumele ngenze njani. Uyena wayengilekelela kakhulu. So umuntu uye ongakaze wangenzela even nobugebengu. Yeah, so uyena wayengilekelela kakhulu. Uye wangifundisa ukuthi mangifika ebank ngenza so like uyangibonisa nje into eningi. But okuningi sekangifundisile ukuthi ngenza njani. Kumuntu osesimweni esithi masifane nesakho mhlambe nje futhi nokubuyisela emuva kancane kule ndaba yama prostitute. Ngifuna nje ukuthola nje kancane ukuthi ufeel ukuthi yakuthinta kanjani empilweni yakho ke nasokholweni lakho indaba yokuthenga ama prostitute. Yakubuyisela kanjani futhi nasemuva ngokwempilo nje ngenzela ukuthi mhlambe sisize nalo umuntu olapha ekhaya usibukelayo imeni zonke ahlangabezana nazo ebese ecabanga ukuthi ukuthenga iprostitute yinto nje elula walala nayo kuyifanela nje futhi kanti angazi ukuthi kunezinto eziningi ezenzakalayo
after khona. Okay, Mr. Dlamini, okay, ukuyolala nama prostitute inento engayidiscover ukuthi it's a spiritual thing, into spiritual. That's why lithi izwi lenkosi, sex before marriage it's a sin. The reason why ngisho njalo kuno mawulala naloyo muntu loyo wesifazane niya exchangeana ngimimoya. Yeah. Umoya wakhe uza kuwe. Yeah. Umoya wakho uya kuye. So into yangenza ukuthi lento enyenza ukuthi is very wrong. Ngishiswa yini lo ukuthi is very wrong. Thola ukuthi le prostitute le engilale nayo akalale nami impela. Thola ukuthi baningi akalala nabo. Yeah. Ngaphandle kwalezi kwezifo zengculaza angikhulumi phezulu kwalokho. Yeah. Ngikhulumela phezulu ngokunjani ukuthi samo abanye alala nabo. Abanye bahamba inyanga, abanye bahamba izangoma. Uyayibona? So ngeke ngazithola ngilala nentomazana prostitute and leyo prostitute le isangoma. And ngithola so kanjani sengicedile ukulala nayo. Leyo intomazana le ithe mayingitshela yathi umama wakhe it's a queen yasemanzini. Mama kuyo thwasisayo. Oh. Yes. So ngabona lapho ukuthi this thing is very spiritual. So ngabona lapho ukuthi ukuthenga le prostitute is not good, is not right. Is akusinto uNkulunkulu beka ayifunayo, akusinto futhi uNkulunkulu ayifisayo. So kankosi ukuthi ngirepente ngibuyele kuNkulunkulu. Ithe after sengirepentile sengibuyele kuNkulunkulu, uNkulunkulu waqhubeka wangisiza. Even namhlanje nje angingisana inkanoko yakho futhi yama prostitute. Yo, uNkulunkulu siyambonga. Mfowethu siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngempilo yakho. Ngiyayimagine ngiyayibuka indaba yama prostitute. Siyawathanda kakhulu, siyanthanda kakhulu. Ngiyazi ukuthi amanye wawo anaso nesikhathi sokuthi ahlala abuke nama podcast, amanye awo azingane zabazalwane, amanye awo bengabazalwane. So ngifuna ukunikeza le assurance bodadewethu lapho. We love you so much. We love you so much. And uNkulunkulu siyamkholwa ukuthi la ngalinye uyonizuza ngevangeli ngothando lwakhe. So we love you so much. Ngiyakhumbula nje ukuthi khona nami ngahlangana nayo eWitbank enye. Ngangise Witbank ngahlangana nenye iprostitute. Inhliziyo yami yayibhlungu kakhulu ngoba ingane encane. Angithi uthi mawudlula nje bona babona icustom. Yebo. So ngiyadlula nje yebo. Inhliziyo ngiyibona ingane ngoba incane. Ngivele ngime. Ngivele ngime. Ngikhumbula nje ukuthi ngime ngiphumele ngaphandle. Isondela. Ukusho ukuthi yona ishuthi icabanga ukuthi ngicustomer and shuthi sengithengekile ngisho njalo sengithengekile ngiphumele ngaphandle isondela mayisondela bese ngibuza igama layo ingiphendule ngibuza isibongo mina ke isibongo sibaluleke kakhulu kimi ngibuza isibongo isisho isibongo shuthi nje ukuthi ngiyishela yabo ethi but sinasikhathi sina la indaba zomashelana wena uyavuma lento enginikeza yona noma uyivuma gcine ke ingitshelile isibongo onuthi ufine ukuthi isibongo sayo kwangeke kwaDlamini kwabuhlungu kimi ngasho ngenhliziyo ngathi mina imagine esithiwa ke ngithengile ukuthi uthi ngabe sengilale nosisi wami la kuyihlabe kakhulu ke le inhliziyo yami bese ngiyitshela ngithi uyazi ukuthi nami ngokwaDlamini kwangathi ke nomoya wawo usuyehla kancane mhlawumbe ukuthi kwasekuzwana igazi ngathi uyehla ke nomoya kancane ngithi hayibo serious mina yes ngokwaDlamini sisi wami ubekwa yini la
ngichaze-ke naye impilo njani izimo zempilo izimo ehlangabezana nazo. Ebese ngithi mina hayi yazi ukuthi uJesu uyakuthanda. Ngicela ukukunikeza leyo nto lesisi wami. Angikukhiphe emsebenzini wakho. Kodwa ngicela wazi ukuthi wona awumthokozisi. Kodwa phezulu kunjalo uJesu uyakuthanda. Ngingakhulumanga nezinto eziningi ngambona lo yasise ekhala inyembezi. Maye ekhala inyembezi asondele kimi. Maye sondela kimi usondela uzongibamba. And njengoba ngibamba shuthi ufila lolo thando lukaBhuti. Angibambe ngimbambe sisihagane kanje. Inhliziyo yami ngiyeza ukuthi ishona phansi iyalimala strong. Yo ngivele ngikhipha imali yenye imali anganginayo ngimnikeze sisi wami. Ngizoorganize ngelinye ilanga. Cela ukuthi ngiphinde ngiyekuvakashela angazi ukuthi uhlala. Kodwa ngiyacela ukuthi ukungiphi isikhathi nje ngifuna ukukunikeza uthando lukaBhuti. Mhlawumbe ngabe unawo uBhuti, I don't know. Kodwa ngicela ukukunikeza uthando lukaBhuti okholwayo. Hlukane kanjalo. Wanginikeza inamba yakhe. Okubhlungu ukuthi inamba yakhe ngangiyiseve efonini. Ifoni engangiyiseva kuyona lo namba leyo. Ifoni mhla ngihijackwa. Ngayiluza kanjalo namba yalosisi. Kuzokuya manje angimazi ukuthi kuphi. But ngiyakhumbula kwakuseWitbank. Ngalahlekelwa ile phone mhla ngibanjwa kanti izohamba naye inamba yakhe. Yo. Ngayiluza kanjalo ngingakamfoneli nokumfonela. Ngayiluza kanjalo inamba yakhe. I so wish ngathi ngabe uyibona le podcast le episode dadewethu I love you. I so wish one day ukubona. Mhlambe ngenzeka ukuthi mhlambe kwamina ungiboni you see ngoba baningi abantu mhlambe ohlangana nabo abantu besilisa mhlambe ungangangibona kodwa I so wish one day ukubonana nawe. Yo kunzima la ngaphandle umfundisi wami. So bengithi nje ngiveze nalo so uma ukhuluma ngalento iyangithinta kakhulu because izimo abodadewethu ababhekana nazo la ngaphandle. Abanye babo bafila ama-rejection emakhaya. Cela umuntu aphumile athi uye eGoli mayifika eGoli. As a result ukuthi abanye babo ngithola isimanga ukuthi njengoba edayisa akayidayiseli yena. Unomuntu amdayiselayo. Ongaphansi kwakhe okuyena umuntu oyiboss yakhe. Njalo zonke lezi zinto. But nje mfundisi wami siyabonga ukuthi ufike ushare lobufakazi bakho obungaka ube nesibindi sokukhuluma ngalezi zinto. Izinto ezenzakalayo lezi. And ngiyafisa ukuthi before sivale ke sithandaze mfundisi wami simnxusa uNkulunkulu ngoba kunanomuntu osibukayo usesimeni and ucabanga ukuthi i-option e-right the last option manje asale nayo ukuthi hamba yodayisa ngomzimba. And ucabanga ukuthi yona option e-right engamsiza kanti sokuyingozi khona lokho. Ngiyafisa ukuthi singavala ngomthandazo asiza abantu emakhaya babuyisele ithemba mfundisi wami. Maybe amazwi akho ongawasho man of God sengikhulume kakhulu ukuthi isuke yangithinta kakhulu le ndaba isuke yangizwisa ubuhlungu because sengeke ngahlangabezana naye into ethi mayifanele kanjalo. Yeah. Okay, amazwi wami Mr. Shabangu Mr. Dlamini. Madosi kubulo Shabanga is a quarter to me. Mtaka Shabangu lapho. The man is doing a great job as let me check it. Sorry, I'm checking Labana. The man is doing a very great job. Na omunye is my colleague. Kuona lo msebenzi ukuphusha ivangeli ngalolu hlobo Mr. Shabangu. Quarter to media. If you find time
please do visit him lapha uthi nje kwada to media senza umsebenzi othi mawufane uyafana nje kakhulu futhi hayi kunokuthi mawufane uyafana kakhulu. We are advancing the kingdom of God. Nimvakasheleni bazalwane bami. Amen. Mr. Dlamini amagama engathanda ukukhuluma futhi ukuthi uNkulunkulu uyamthanda umuntu. Yes. And uthando lukaNkulunkulu akekho umuntu ongasihlukanisa nalo. Yes. And uthi Paul uthi itsila noma ukuhlupheka noma ukuzingelwa noma kenzakalani nje kepha ayikho into engahlukanisa ngothando lukaNkulunkulu. And ngizothi kulabo sisi laba abanye baba ama prostitute amagama engathanda ukwasho ukuthi uNkulunkulu uyabathanda, uNkulunkulu makhona ukutshintsha yami impilo nezabo impilo uNkulunkulu angazichange. Hey Nkosi yami. uNkulunkulu makhona ukuyenza umehluko empilweni yami nezabo impilo uNkulunkulu angakwenza umehluko. Because lizwi lenkosi lithi uNkulunkulu luthando. Hey. Wabona if yabona Mr. Dlamini uNkulunkulu usithanda noma siwonile. Usithanda noma sibabi. Hey Nkosi yami. Usithanda noma sibabi uNkulunkulu. That's why mawufunda encwadini kaMprofeti uIsaiah chapter 1 ithi uzani sithethe indaba kusho uJehova. Uthi noma izono zenu zingaba bovu kangakanani kepha yena uthembekile uzozisula. Eish. So amazwi bengathanda ukwasho futhi babukele emakhaya bonke nabazalwane if wazi kahle ukuthi khona izinto ozenzayo maybe ezingakuphathi kahle kwawena. Woza kuJesu uloku unjalo. Yena uJesu uzozisula izono zakho. Hey Nkosi yami. Uma uya kuye uzivuma urepenta uzithoba uya ukhala kuye yena uthembekile uzozisula izono. Bonga amazwi bengathanda ukwakhuluma futhi nawe. Eish. Mfundisi wami siyabonga manje siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Kakhulu siyambonga uNkulunkulu asiphezi ngempilo yakho. Cishe wafela ehlane. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi uyilandile impilo yakho. Namhlanje uyazi ukuthi uNkulunkulu uyakufaka entweni kanti uqinisa abanye ngawe. Akufaka esimene esithile kanti ukunikeza umlayezo. Ngiyakhumbula ukuthi ngake ngathi ngelinye ilanga abanye abantu uNkulunkulu ubenzele umusa ekuthenini ukuthi before bayoshumayela bayawuthandazela umlayezo uNkulunkulu athulule imessage bahambe beyoshumayela bese uba khona abanye abantu inkosi ebafaka ezimeni mayibafaka ezimeni bese uma sebephumile kulezo zimo uNkulunkulu bese abapha umlayezo abazogijima nawo bewushumayela ebantwini bawushumayela izizweni umlayezo wabo. So ngamanye amagama imlayezo siyithola enkosini siyithola ngendlela engafani njengoba ngisho ukuthi abanye inkosi iyabawuthandazela umlayezo ithulule inkosi abanye inkosi ibafake izintweni ezithile masibafakile izintweni ezithile ebese bephuma nemlayezo abayoyishumayeza abantu njengaye nje basinaye umfowethu la namhlanje izinto adlule kuzona manje mase yishumayele sezizwakala ziyipractical akusesiyithiyori ngoba ukhuluma ngento ayazi into adlule kuyona egameni lika Jesu ukhuluma ngento ahlangabezane nayo. So yabona ukuthi mayiseyikhuluma lento useyikhuluma from experience because uyabazi ubuhlungu noma consequences wakhona azo zonke lezi zinto. So mayindlala elathina usizakala nomuntu ongakangeni kuyona ukuze angabe sangena. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu mfundisi wami egameni lika Jesu. Ngizothanda ukuthi sithandaze nje busushilo namazwi akho ovala ngawo ke sithandaze man of God uNkulunkulu ke siyamkholwa kakhulu nje busubuya la kule platform yethu siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi umlayezo wakho uzo advance even more egameni lika Jesu Kristu. Siyamkholwa kakhulu uNkulunkulu mfundisi wami nabazalwane nje bazokuxhuma bazokuthinta be-interact nawe
ngey'ndlela nje ey'hlukahlukene. But before sivala mfundisi wami, ngiyathanda ukuthi nje ke sithandaze, ke sibonge uNkulunkulu nangempilo yakho, ke sibonge uNkulunkulu nangempilo yalo mzalwane lapha ekhaya, naye eyintweni adlule kuzona, kanti inkosi yamqinisa imqinisele kusasa. Maye ngamqinisele kusasa imqinisela ekutheni ayoqinisa nabanye egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyadlula ke imeni, kodwa uNkulunkulu yasimisa sime kuthiwa kuyaphela ngathi kungapheli, kuthiwa kuyaphela ngathi kungapheli. Baba itshela kuyaphela kungapheli egameni lika Jesu Kristu. I'm reminded by incwadi laphana uMoses efica isihlahla sivutha, siyavutha isihlahla kodwa sipheli, siyavutha isihlahla kodwa sipheli. Nathi izimo ziyashisa left and right kodwa sipheli. Baze bama asipheli. Awusoze ziyashaya inhlupheko left and right kodwa sipheli. Kuney'nsuku silala singadlile ngazo kodwa sipheli. Lokhu simile njalo. uNkulunkulu esimkhonza njalo, uNkulunkulu esimkhonzayo esemazulwini uyabuka zonke izimo ezidlula kuzona. uNkulunkulu asiqinise, asiphe ithemba elisha egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, egameni lika Jesu. Asithandazeni bazalwane, pray along with us egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu siyamkholwa ukunamandla. Baba wena ungcwele Nkosi nasekuseni, siyabonga Baba wethu namandla nasemini, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba sibonga Baba ubukhulu bakho, Baba sibonga Baba isandla sakho esinamandla. Sibonga Baba ukuthi wena uNkulunkulu uyasitile, same God, uyasitile God ezimpilo zethu. Baba, is no one like you Nkosi. Ubani ungafaniswa nawe Baba, ubani ungalinganiswa nawe Baba. Ungcwele uNkulunkulu wethu namandla. Baba sibonga Baba ubukhulu bakho, Baba sibonga Baba isandla sakho esinamandla. Baba sibonga Baba ubukhulu bakho okunamandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wena ungcwele uNkulunkulu wethu namandla, ungcwele Thixo wethu namandla, ungcwele Baba wethu namandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba ekseni ufanele ukudunyiswa, emini ufanele ukudunyiswa, entambama ufanele ukudunyiswa, ebusuku ufanele ukudunyiswa. Baba ufanelwe Baba ukudunyiswa. Baba thatha nansi incebo Nkosi, incebo Baba yendumiso. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu namandla. Baba sibonga Baba ubukhulu bakho, Baba sibonga Baba isandla sakho esinamandla. Baba sibonga Baba ubungcwele bakho okunamandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba sibonga Baba ubukhulu bakho, Baba sibonga Baba isandla sakho esinamandla. Baba wena unguNkulunkulu Nkosi, Baba wena ungcwele uNkulunkulu wethu namandla. Baba wena ungcwele Thixo wethu namandla. Baba wena unguNkulunkulu, uNkulunkulu wethu namandla. Baba ubani ungafaniswa nawe, Baba ubani ungalinganiswa nawe. Baba sithi phakama Nkosi nasekuseni, sithi phakama uNkulunkulu wethu namandla, sithi phakama Baba wethu namandla, sithi ungcwele uNkulunkulu wethu namandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba sibonga Baba ubukhulu bakho, Baba sibonga Baba amandla akho, Baba sibonga Baba ubungcwele bakho. Baba siyakubonga ukuthi wena ungcwele, Baba siyakubonga ukuthi wena unguNkulunkulu. Baba sibonga Baba ukuthi wena uyasithanda noma siphambukile. Sibonga Baba ukuthi uyasithanda noma siwonile. Baba sibonga Baba isandla sakhe sinamandla. Baba sibonga Baba ubukhulu bakho kunamandla. Baba ziveze Nkosi nasekuseni, ziveze Nkosi kumfowethu osejele, ziveze kudadewethu othengisa ngomzimba, ziveze kumfowethu obhema inyawupe, ziveze mfowethu ozinikele kuma drugs, ziveze kuwo wonke umuntu ohlangabezane nezimo emakhaya, ngoba wena unguNkulunkulu othanda wonke umuntu. Itsira singcolile, itsira sigezile, kepha usithanda silokhu sinjalo Nkosi.
Baba ubani ungafaniswa nawe. Yes Lord. Baba ubani ungalinganiswa nawe. Yes Lord. Baba sibonga ubukhulu bakho. Baba sibonga amandla akho. Sibonga baba ubungcwele bakho. Sibonga baba isandla sakho esinamandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba mawukhona ukutshintsha impilo yami nomunye umuntu baba obhema inyapho ungayitshintsha impilo yakhe. Mawukhona ukutshintsha impilo yami nomuntu othengisa umzimba uyakhona ukuyitshintsha impilo yakhe ngoba wena awuhlulwa ilitho ayihlulwa ulutho Nkosi ayikho into ekuhlulayo ngoba wena unguNkulunkulu othembakele unguNkulunkulu ongcwele. Siyabonga uNkulunkulu ngothando olungaka osinikeza lona. Siyabonga Nkosi ngomusa osinikeza wona ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Asimbonga uNkulunkulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ngalomsebenzi awenzayo umangalisa kangaka. uNkulunkulu siyambonga kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bazalwane for always taking your time ukuthi nibe nathi kule ndawo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Oh, moyingcwele. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane bami egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Before sivale nje reminder bazalwane bami 25 October eDlamini Multipurpose Hall sizobe sinobaba uBishop Pierre Chiliza all the way from KZN. Sibe nobaba uBishop Ibtelezi all the way from Pietermaritzburg KZN. Sibe nobaba umfundisi uXaba all the way from Newcastle. It's gonna be a day of power. We'll be there, Bazalobam, under the theme that says, God of our forefathers. Give me that all-time religion. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mfundisi wami, kwabathanda ukuxhumana nawe bakuthola kanjani? Okay, inamba yami yi-072 Yes. 27 611 57. Ayiphinde mfundisi wami. I-072 Yes. 27 611 57. Yes, siyabonga. Enye into bengithanda ukuyicela. Yes. Ngine channel ebayibiza idlala lapha ku YouTube kakhulu. Okay. Angazi ukuthi ngeke ngakuthumelela nelink yakona. Ungayisho nani igama layo na ilink uzongithumelela? Imutlatsi wheat baking. Okay, yenzani? Lapho ngenza amakhekhe emishado noma birthday. Oh, usayiphusha vele business. Yeah. Okay. Like let's say mangabe kunomuntu ongicela ikhekhe lomshado or le birthday or abanye bangicela izinkwa nyaya ngiyabafundisa bese ngithatha ivideo bese ngiuploada ku YouTube. Bazokuthinta mfundisi wami. Yabaza abazulu bami lapha. Yabazi. Oh. And umfowethu ucelile bazalwane bami ukuthi manifisa ukuxhumana naye ni send nje ama voice note ngoba une challenge ekufundeni. So manifuna ukuxhumana naye just nje ukuthi usend voice note okanye umfonela. Angilo number lena iyafoneleka. Yeah, iyafoneleka. Yes. Okanye nimfonele. So it's a voice note okanye it a phone call. Asingenze ama text asingasendi okubhaliwe ngoba uzoba nenkinga yokuphendula. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu ke bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Oh, kodwa uthando lweni indlela olumangaza ngayo. I cannot wait ukunibona laphana mhla ka-25 October siyobe silaphana eDlamini Multipurpose Hall eSoweto. For the first time inviting this great man of God, Ubaba uBishop Pierre Chiliza. The other generals sekinge ngathi kuba invite kanti ngenyana kodwa kungokuqala nqa ukumema this great man uBishop Pierre Chiliza. Oh, what a man. What a man. Bazalwane bami, come expected.
Come expecting a great move of God. We shall see God. We will pray. uNkulunkulu siyamkholwa uzokwenza imangaliso kuleya ndawo egameni lika Jesu Kristu. You know, that man moya kwakhe uhlezi umfice ethandazela abantu egameni lika Jesu Kristu. Every day he prays for people. Every day uhlezi kunabantu egcekeni laphana ekhaya kwaleya ndoda. uNkulunkulu kusenzelela umusa ukuthi izobe inathi la eJohannesburg, eSoweto. Oh, thinteni bazali bami, kunabazalwane abasifacilitate ama transport bozobe usuka eMpumalanga, ukhona udadewethu usisi uFezile, ukhona uzobe esisiza kwi-transport mawuthi usuka ko-Witbank, Middelburg, you know, zonke lezo indawo lezi kanjalo. Ngiyacela nithinte nansi number 071 804 2641 071 804 2641. Mawusuka around Pretoria ke niyazi Pretoria inkulu kakhulu kuno nasenkohle malokusha sePretoria kuno Mamelodi, you know, Soshanguve, Atteridgeville, njalo, even going down usuphume ePretoria udlule ubheke ezantsi ko Centurion, Midrand, njalo. Ngiyacela nithinte nansi number nangumzalwane wethu esibe sinaye futhi osisiza nge-transport around Pretoria. 081 ngibone kahle le number le 081 797 1113 081 797 1113. Usisi uhana uyena kozisiza nge-transport around Tshwane, and mhlambe nangokuthembisa ngoba it's on the way. So ngiyacela bazalwane ukuthi nithinte lezi inamba lezi ibona bazalwane abasizayo ke. Ngiyazi ukuthi bakhona nabanye basuke kwezinye indawo ehlukahlukene, ungangithinta nje sikwazi ukuthi sikuhlanganisele i-transport yakho 0788 417 844 0788 417 844. uNkulunkulu ke sizomkholwa, siyamkholwa bazalwane bami, sizombona enza izimangaliso nakuleya ndawo. Sisemthandazweni egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu ke bazalwane, inkosi mayingcine enibusise egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Oh, siyabonga.